Hambe mzalwane Joseph Withunya. Ayeye what 15 ayeye. Ayeye what 1 ayeye. Ayeye what 2 ayeye. Ayeye what 3 ayeye. Ayeye what 4 ayeye. Ayeye what 4 ayeye. Ayeye what 5 ayeye. Ayeye what 6 ayeye. That's good. Ayeye what 7 ayeye. It's marvelous. Ayeye what 8 ayeye. Ayeye what 9 ayeye. Ayeye what 10 ayeye. That's good. Ayeye what 11 ayeye. Lipi Toloba ZZ. Ayeye what 12 ayeye. Ayeye what 12 ayeye. Ayeye what 13 ayeye. Ayeye what 14 ayeye. Ayeye what 15 ayeye. Program Director ophinde abe undodakazi wami uZZ. Ngithokoza ukuxoxa leli thuba. Ngizoba mfishane nje ngoba vele ngingaka selishonile ilanga. Ngicela nje ningiboleke indlebe kwesikhashana sizokwazi ukukhuleka sihambe. Ngikhuleke Nkosi yesizwe Ndabezitha, Nkosi yesizwe sakwaSimelane sendaweni yakho namhlanje. Abantwana baseNdlunkulu Ndabezitha ohambisana nabo, izinduna zakho zonke, isigungu sakho somkhandlu wakho, Nkosi yesizwe esikhona phakathi kwethu, abahlonishwa, abafowethu ozakwethu, His Worship the Mayor of Jozini, Inkosi yeMeya Baba uMathe, His Worship the Mayor uSopho. Ngicela ukumbiza kanje ngithi uSopho, nenizokhulunywa ngoSopho lenyoni eredweni. Uye lo namhlanje na hlonishwa abakubona ngathi suka wathulwa nje. uSopho lenyoni akusukume uSopho zibona izingane. Umhlonishwa ngithokoze umhlonishwa uMeya. Umhlonishwa uMeya osemncane othe waba khona phakathi kwethu ngokweminyaka kodwa ngokwengqondo nangokwemisebenzi yakhe emkhulu. Umeya walekithi eMtshezi. Ama-ESCO councillors akhona phakathi kwethu. Abahlonishwa, umhlonishwa uSpeaker uZwide in his absentia. Evelele isifo ekhaya abahlonishwa uZwide. Ulungisela ukufihla udadewabo kusasa lakho kusayo. Siyambingelela naye. ESCO councillors uNjomane ekhona, umhlonishwa uFanze Idamu ophinde abe nguNdlunkulu lapha kithi kwaZulu. Nkosi yesizwe umlungu simbiza kanjalo thina. Bonke abahlonishwa abakhona uzakwethu amakhansela alapha kithi oPhongolo namakhansela aqhamuka kweminye imikhandla asivakashele. Simbonile bafowethu uMM ubaba womkhandlu wasoPhongolo, ubaba uKhali, ama-officials akhe ahambisana nawo ngokukhethekileyo. Bingelibale kubingelela umakoti wakwaThwala onginikeza isupport ngaso sonke isikhathi yokuthi ngikwazi ukuqhuba umsebenzi wesizwe. Ngiyakubingelela mamthwala la uhlezi khona. Mamthwala bacela ukukubona uphakame la ukhona, ngikwazi kuphi. Senibonile nangona. Sukuma mamthwala ungangibambeleli. Anguboni bacela ukubona ingane zami. Come forward please. Senibonile ngiyabonga kakhulu. Okay, let's proceed. Asiqhubekeni bafowethu. Siyanehlisa umsindo nizombona manje. Uzomletha program director nimbone. Kulungile ngoba vela asizela ngizothula yena, sizele ukuzokwenza umcimbi kwabantu basoPhongolo abantu abasha. Ngibingeleleke kini nonke ngokhethekileyo osingabo namhlanje okusuku lwabo
la sithe khona somkhandlo wasophongolo masimeme izingane zethu zonke okwathi ngelinye lamalanga ngiyakhumbula ke bahlonishwa ngo-1976 ngoJune 16 ngangenza uStandard 1 la khona thina esikoleni sasibhalile la sibhala ngeballpen sithi BP, that was ukuthi sithi Black Power. Sasifuna amandla abantu abamnyama kuleso sikhathi sidlala ke sizingane thina sizwa ukuthi esowethu kune Black Power, nathi sase siyadlala sidlala nje shana ngeinhlanga sithi Black Power, silekelela singazi ukuthi namhlanje kuba usuku olukhulu kangaka lwabantu abasha. Ngiyazi ke njengoba ngilapha abahlonishwa ukuthi ngizokhuluma nabantu abasha, ikakhulukazi abafundileyo nabafundayo. Ngicela ukuba inkulumo yami kanjena ke. On behalf of Upongolo Local Municipality, a special greeting to you youth of Upongolo. Today we celebrate Youth Day and celebrate their resilience, their passion and their potential. Kuba Upongolo bekuwumuntu bengiyothi abantu abasha bayinhliziyo, ngamanye amagama ukuphila nekusasa loPhongolo lusezandleni zabantu abasha balapha kithi oPhongolo. Allow me to take this opportunity to thank you young people for your participation in the 2024 national and provincial elections. Ayikho into ke ephumelela ngaphandle kwabantu abasha. uPhongolo lube nokhetho olunokuthula. Siyabonga kakhulu abantu abasha futhi siyazi ukuya phambili bazoqhubeka bekhethe ukuthuthukisa uPhongolo nesifundazwe sakithi kwaZulu Natal. We congratulate the Honorable Thami Ntuli for his election as our new KZN Premier, who is also the IFP Provincial Chairperson. Abantu basoPhongolo kwaZulu Natal sebakhulumile ngevoti ukuthi asibambisane silethe intuthuko ikakhulukazi kubantu abasha. Today is not a day of long speeches, but to celebrate and commemorate young people's efforts in shaping their future. Kodwa ngabe senze iphutha kungakhulumi ngezinhlelo ezithinta intuthuko yomuntu omusha lapha kithi oPhongolo bahlonishwa. Upongolo Local Municipality continues to prioritize youth development programs to support young people in tertiary institutions, skills development, sports, entrepreneurship, and experiential learning. We have the registration assistance program. Akhulumile ngayo la umfowethu uzakwethu umhlonishwa umyeza uSopho ethe masilumana indlebe sabonisana ngayo ukuthi kusiza kakhulu umphakathi wakithi, ikakhulukazi abantu abasha ngezinhlelo zomkhandlu ngokubambisana namakhansela onke sinawo emkhandleni wasoPhongolo siwu-29 ke sisonke kumawadi onke, ngaphandle kwaleli ke esilenzela i-by-election ngoLwesithathu. Ngizombingelela ekugcineni ucandidate wethu, ngizokhuluma ngaye. Umkhandlu wasoPhongolo lelihlelo ubalulekile kakhulu ngoba umuntu omusha esalindele impendulo ku-NSFAS uyakhona ukuthola indawo yokufunda ngokuthi simlekelele ukuze akwazi ukurejista ngemali engango-8,000 ukuya phansi, aseqi emalini ka-8,000 esuka lapha ne-ofisini likameya emkhandlini wasoPhongolo ukubukekela nokulekelela abantu abasha uma bephase kahle noma benze kahle ku-grade 12. Skills development program to equip the youth with the skills demanded by the job market. Ngalolu hlelo siqeqesha abantu abasha kumakhono afana ne-plumbing, bricklaying, carpentry and brush cutting operator ukuze abantu abasha bezokhona ukuqasheka nokusizakala ngokuthola amathuba emisebenzi. Njengoba nje abantu abasha namhlanje ekhulumile umhlonishwa uMhlongo ukuthi ngalolu hlelo sizoba nohlelo onke amawadi
la khona esizothatha abantu ababalelwa enanini elingu 500 we-youth, sizothatha 50 per ward, siyobaqeqesha, sibaqeqeshela amabhizinisi ukuthi bakwazi ukuba ngosomabhizinisi bakusasa. Abanye futhi zobaqeqeshela i-plumbing. Kusukela nje kusasa ngiyethemba ukuthi amakhansela siwazisile ko wonke ama-ward azophuma afuna abantu abasha. Kusasa nje lokho kusayo othisha bazobe bekhona ukuzokwazi ukuthi bazonilekelela abantu abasha. Sizama khona siwumasipala ukuthi amathuba emisebenzi awekho, kepha kodwa kufanele nikwazi ukuzakha nokuzenzela ngokomgomo wethu njengeqembu le-IFP ngenyanga okungangenani lika 2,000 rand per month to all 500 learners ukulekelela umkhandlu wasoPhongolo. Hence we continue to train young people in basic business skills courses. Njengoba sengishilo, we also support their initiative with equipment and material through the Mural Project and What Upliftment Project. Njengoba sikhuluma lapha ukuthi siyabalekelela abantu abasha bacelile ukuthi bacela ukudla, bazoba nokuthula, balalele. Ngiyacela ukuthi nibe nokuthula njengoba nishilo ukuthi amathuba emisebenzi awekho, ukuze nikwazi ukuthi nicoshe ukuthi njengomkhandlu wasoPhongolo simhlelele ini. Mural Project bantu abasha, njengoba ngikhona la namhlanje ku Ward 15, sima ama project abantu abasha. Masikhuluma ama project ke kunezinto ezibalwa imishini yokusika utshani, imishini yokuthunga, amajezi ebhola for abantu abadlalayo, ama soccer teams, amabhodwe, izitofu esiphathela abantu abasha kakhulukazi abakhona la eWard 15 namhlanje. Kodwa ngabase-Ward 15 kuphela namuhla, ngoba ngise-Ward 15 ngizohambela ama-ward onke kusukela nje kule viki. Ngizohambela i-ward ne-ward ngibaphathele abantu abasha nalabo abafaka izicelo zokubacela ukulekelelwa ngomkhandlu okusuka e-ofisini lami, e-ofisini likameya. Kunama-project amakhulu kakhulu adle imali engango 1.5 million esizowadeliver emawadini onke. Sports development programs, where we have invested millions of rands into the development of sports infrastructure equipment. Sinakela abantu abasha njalo. Lapha ewadini lakithi ku Ward 8 kune sport field esihle kakhulu esizobe sikhanya abantu abasha bazodlala kuso. Laphana eWard 1 laphana eMpakama kune ground elihle kakhulu ezobe nama dressing room ngendlela okuthuthukisa abantu abasha ukuthi bakwazi ukuthuthuka. Ngikhuluma nje mangikhuluma ngama sports bahlonishwa. Kune team okubizwa ngokuthi Intsingizini FC yaseSwazini ezobe ikhona, kade bekhona njengoba sinama games la bezoscout abadlali, idlala ku Premier League yaseSwazini, ifuna abadlali abaseqophelweni ezobathatha iyobakhetha ikhempile nje lapha emshinini for 2 weeks, ifuna bona abantu abasha ukuzobathuthukisa abakwazi ukudlala ibhola. The municipality is building a state-of-the-art multipurpose sports facility in Ward 11 lo enkhuluma ngawo, okuyiground elihle lapha kithi oPhongolo. Abadlali bethu abazodlala kulo kunama swimming pool, kunezoba ne running track, kunotshani obuhle, kunama lights sesizokwazi ukudlala ebusuku singasayi lapha emshini kashukela akade sicela khona. Siphinde sibambisane nama club adlala ezingeni eliphezulu ngezinhlaka ezehlukene njengoba sengishilo lapha kuWard, where we have taken 150 young people across all wards to equip them with driver's license. Abanye ke babo sebawatholile ama license ababalela ku 90, abanye basazofunda baqhubeke kanjalo baqhubekele phambili.
Anozukuma-ke lolu hlelo waqala kusekhona umhlonishwa umeya uMama Sikhosana ongasekho. Nakulo nyaka ngizophuma futhi njengoba ngiye emawadini ngizobacela abantu abasha ukuthi baqoke bakhethane ngokubambisana nezinhlaka zikahulumeni nama-ward councillors nama-ward committee bese siyakwazi futhi ukubafundisa bakwazi ukushayela sibalekelele. Kulokhu sizocela abahlonishwa nonke ku-MM ukuthi bafundiselwe emawadini abo ngoba bayahlupheka uma bezofundela edolobheni. On behalf of the entire leadership of the municipality of Uphongolo, we remain devoted to creating opportunities for the young people, especially the youth. However, we must accept that there is still much to be done because many of our people still face barriers in accessing meaningful empowerment opportunities. Namhlanje siyazibophezela ukubambisana nabantu abasha somkhandlu wasoPhongolo, izinhlaka zabantu abasha ezimele intuthuko yabantu abasha ikakhulukazi kuma-ward committees. Ngokwakha isimo esingcono esizokwakha amathuba okuthuthukisa intsha yasoPhongolo kwezamakhono, umnotho namathuba omsebenzi. Importantly, let us build a municipality where every dream is possible. Ngalamazwi amafishane sibonga kakhulu bantu abasha ukubambisana nathi somkhandlu wasoPhongolo. Siyanicela futhi siyancenga ukuthi nenze njalo nibambisane ngathi uma kukhona engakutholi kahle kunama-ward committees animele amele abantu abasha okufanele nidlulisele kubo ukukhalaza kwenu kakhulukazi office lami-ke livulelekile. Awenzi appointment mawufuna lapha uyeza uzokusho ukuthi njengomuntu omusha nikhala ngani ukuze nikwazi ukuthuthukiseka. Ngalamazwi amafishane ngibonga kakhulu. Sengathi mase nibele emakhaya nihambe kahle nisiphathe kahle. uNkulunkulu anilonde enjoy umculo womuntu omusha webhodlele kakhulukazi uGatsheni. Siwumkhandlu wasoPhongolo sibambisene sonke singamakhansela nobaba uKhalo MM. Sinohlelo bantu abasha lokumbonga lo muntu omusha ongumculo wasoPhongolo uGatsheni. Siyonimema kanje uma sizomenzela umcimbi wakhe wokuthi sizombonga simklomelise ngokuphakamisa uPhongolo. Halala Ward 15, halala abantu abasha, halala. Ngithokoza kakhulu.